Usuyibonile idekho baba? Lokhu kuhlukumeza amehlo. USurya kumele ayikhiphe lemhlubiso uzubona nje wena. Ilokho nje. Uyabona kodwa uBhagi angathi ukhula ngobusuku nje yena. Ngiyathemba ukuthi ngikwehlele okubi Sanda. Wazi wamuhle Bhagi. Ukhule nini ngokusheshsha okungaka vele? Umuntu wesifazane emeshado osikeni lwethu, umndeni awukwazi ukulinda ukuze usheshe umshadise. Ngizoshada emva kwesikhathi eside. Odadewethu beza phambi kwami. Ngizobe ngijabule kakhulu uma sekuyithuba lami. uBhagi wethu sesukile kube nesibungu aba uvivane namuhla. Ave ngijabula uma ngabe ngiqoqe zonke izikweletu nasesitoro. Amakweletu awo sebekhokhile. UBhanga akasekho omncane manje. Uma ngithi yenza umsebenzi manje, udada ngiyakwazi ungithethisa. Ingane yami Bhagi, Yehle sijubane sistano. Bhagi, ngabe khona ufuna ukubushwa? Fanele ngithini? Ngifunde izolo ukuthi wonke umuntu wesifazane emhlabeni uyahlangabezana nalokho. Ingakho nami ngafunda ukuthi wonke umuntu wesilisa akahlangani nesimo ubhuti wamadlule kusizolo. Indoda iyazi ukuthi uma intombazane sesikhathini unini usuka khona ukuze ayifundise. Kodwa sinayo mama. Sina sinobhuti wethu. Umama wethu. Kusukela izolo wonke umuntu bengitshela ukuthi ngalesi sikhathi esikanje intombazane kumele ibe noma wayo. Ngingasho ukuthi yonke intombazane idinga ubhuti ofana nobhuti. Bhuti. Ukuba nobhuti ofana nawe, ayikho intombazane engasabi into engehlela izolo. Bekungelula kuwena ukuchaza obekwenzeka izolo. Kodwa noma kunjalo ngichazele yonke into kahle. Bengisaba kakhulu, bengakwazi nokucabanga lutho. Bengicabanga kuyini konke lokhu kubi kakhulu. Kodwa ungivezela ubuhle balokho kumina. Uchazela ukuthi kuyinto enhle kulomhlaba. Ngiyabonga kakhulu. Bhuti, ngalokho ngibonile ukuthi kumangalisa kanjalo umuntu wesifazane. Uthando lwakho nendlela osinakekela ngayo thina. Ilokho kusinika amandla okulwa nazo zonke izinkinga. Futhi lokho kusenza siqine. Lolu thando ngathi lungahlala lukhona phakade. Bhuti, ngizobusiswa kukho konke ukuphila. Kumina ufana noNkulunkulu. Bukhanisekhulile uBhagi. Kulungile. Ukhule ungakhokhobi. Uthando lweni luvele lungivusele inyembezi. Hey Ntombi. Ngiyacela nje. Ngicela ungitholela amanzi. Ngizowaletha. Surya, hey, usunqoba into eziningi empilweni yakho. Umama wahamba usemncane kodwa awuzange wadinga ibala. Ngela ngimtshela uma le ntombazane le wabaleka nomfundisi emva kokutshontsha inqwaba yezinto zasethempelini. Asibafuna abantu abangcolile esigodini. Bakhipheni. Abadingiswe. Bahambe. Wanakekela isitolo njengendoda, waphinde wakhulisa odadewenu. Yazi, babekhuluma izinto ezibi ngomndeni wakho la esigodini, kodwa wena uvumanga izono zama wakho ziwele kodadewenu. Futhi awuzange uzutatazele kuvala umshado wadadewenu, wavele wavuka njengeqhawe. Manje wenzele uBhagi umhlonyana osezingeni
Uthando lodadweni luyisiboniso. Surya angeke samthola omunye ofana njengawe emhlabeni. Cha, ngiyababona labo bobathathu. Noma yimuphi ubhuti engabenzela konke osisi bakhe. Kodwa uBhagya ingane evela kuphi? Kwazi bani ukuthi wakhiwa yisono esinjani? Kodwa wamthanda njengobhuti. Surya, uyinceku kaNkulunkulu, uyinceku. Akungifanele nokuma eceleni kwakho. Baba, angicela siyeke leyo ndaba. Ngingasho ngobani, kungani ngamele ngisho ngitshele. Umhlaba kumele wazi ukuthi wena umthanda kangakanani uBhagya noma ngayena udadewenu wangempela. Bhuti, Bagi, kwenze njani? kwangcono. uBhagya engathakazwanga lutho. Khohlwa amanzi. Raju, letha kumnandi lapho kudliwe. Was. Buwazi ukuthi ubaba uyakwazi ukufundisa abantu isifundo esibuhlungu. Avela balaxase nje ngaphandle. Ubaba sebe umholi kule ndawo eminyaka uyingwele he? Bhuti, kwenze njani? Futhi, bhuti, kungani ubaba ephatheke kabi? Ingabe kukhona kushilo? Usho ukuthi awuzwanga lutho ngempela? Ngobani? Kwenzekeni? Hayi, akwenzekanga lutho. Ukuthi kuthathe kwafaka igama la mama wasephatheka kabi. Khohle ungalokucabanga ngalento, yes? Bagi, ungalingi usuke eduze kwami, yazo? Ngiyakuthanda kakhulu, ngifuna ukwazi lokho. Bhuti, ngisukeleni kuwena? Ubuhlobo bethu angeke buphele. Kuyinhlanhla ukuba nobhuti ofana nawe. Ngiyabonga. Akukho la ngiya khona mina. Angiyindawo mina. Namhlanje siya Khuluma usheshise kumele sihambe. Yebo. Raju. Kanti usukhohliwe kanti? Okhumbule kahle. Ayibo, mina? Oh. Yimi, nginikwa uDanu uRodo wasekuseni omncane. Athi ngiyawulanda. Akusikho lokho. Danu. Athi mbonje khumula wena. Yebo. Kunjalo. Ngicishe ngakhohlwa ukayina ingubo. Uxolo dad. Hayi Danu. Angikhumbule kahle phela kanti ingqondezani? Singakhohlwa kanjani into ebaluleke kangaka? Yeah, yabona ke uJeju yakhumbula. Yabo sisona umdala yakhumbula. Batshele. Kumele sithathe uBhagya siye endaweni kaJuja ukuze sithole ukudla okulula. Uyezwa bhuti? Hayi lokho. Kanti nisakhumbulini ukuthi yini esiyenza ngolosuku olukhulu? Yini siwasibungaza na? Yebo, ngiyakhumbula. Sokulokusala. Usuku lokusala lukaba namhlanje. Akuzalwa muntu nje namhlanje. Yebo. Uthi sitshele. Sitshele. Hawu kanti akuwona noRaksha Pandana namhlanje. Shutha kuwona. Ukubiyo phela bebengekhohlwe. Tata, yini ucabangani? Sitshele. Yebo. Ngithi khuluma. Akulutho, hambani nini? Izethembiso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DSTV channel 169.